Your name, Jehovah, is your name. You are mighty warrior, great in battles. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah. Jehovah. Jehovah is your name. Jehovah is the name that is above all other names. Jehovah is your name. Jehovah. Jehovah. You are the mighty warrior. Yes, you are great in Jehovah. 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 You are the mighty warrior. Mighty warrior. Mighty warrior. Yankilwela Jehovah. You are the mighty warrior. You're mighty. You are mighty. Yes, you are Siyabonga baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Uyinkosi yamakhosi baba ngumbusi wababusi. We glorify your name, Lord. We worship your name. Akekho omunye uNkulunkulu baba ngaphandle kwakho. Izibongo zonke baba sike zakho. Amandla onke angawakho. Siyabonga boyingcwele sesikhona baba ukudumisa igama lakho. Siyabonga baba ipresence yakho. Siyabonga baba amandla akho. Siyabonga baba ugobo lwakho olwaphula wonke amajoko obumnyama ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We glorify your name, Lord. We worship you in Jesus' mighty name. Asike simshayele izandla uNkulunkulu bazalwane. Hallelujah, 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 hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi sesikhona kule conference yethu enkulu. Hallelujah. Negcwele amandla kaMoya oyingcwele. Alibonge igama lika Jesu. Njengoba singenile nje labazalwane, angeke uphume ufana ngendlela ongene ngayo. Alibonge igama lika Jesu. Angeke uphume unjani bazalwane? Your life will never be the same. Umungena unesidingo sakho kule conference njengoba siqala namhlanje uNkulunkulu uzohlangabezana naso. Umungena kule conference kune problem obe unayo na iyaqazululeka during this conference. Alibonge igama lika Jesu. Uma ngabathi ungasebenzi ucela umsebenzi uNkulunkulu during this conference uzowuthola umsebenzi. Open your heart and expect
sonke isikhathi mawufika phambi kwaNkulunkulu lindela into ethize ukuyamkela. Asizi kuNkulunkulu sibuyele emuva sifana. Haleluya. Sikhonza umnini mandla wonke, sikhonza inkosi yamakhosi. Siyabonga abazalwane idedication yenu ukuthi nibe khona kulolu suku. Siyazi ukuthi abanye bayasebenza, abanye basabhala, abanye bayambaka kubhizi, kodwa sibonga uNkulunkulu ukuthi siyasenza isikhathi sakhe. Haleluya. Sinalabo esiqala kuba nabo siyababingelela kakhulu. Mphathi wehlelo siyabingelela, mfundisi uNgubane, mfundisi uHlabisa, umfundisi uMbuyazi siyabingelela, obaba, omama, insizwa, intombi, ama-worshipers abashayelayo. Haleluya. Lufikile usuku olukhulu bazalwane, sisebukhoneni benkosi. Kumnandi kuba sebukhoneni benkosi. Haleluya. Uma sisebukhoneni benkosi asihambi ngisho nangama feelings. Asihambi ngani bazalwane? Ngama feelings, sihamba nge-knowledge yokuthi he is always with us. Alibonga igama lika Jesu. Uhlale enathi njalo, akwenzeke engabi khona. Ingakho nje mangabe kuhlangene ngizoba sebesuku bathi hayi bazalwane uNkulunkulu akekho la sike sithandaze. Vele ingazi uzothandaza ngithini mfundisi uNgubane, ngoba uNkulunkulu uhlale khona. Akakazi uNkulunkulu angabibikho. Ukhona uwedwa, usekhaya, usebathroom, ugeza, ukhona. Uma sihla uthe uma lababili noma bathathu behlangene uthi ngikhona phakathi kwabo. Wena ufana uconnect ukuze uzi presence yakhe. Connect to him. Ngoba kwesisikhathi uma ungaconnect kuye uhamba uxoxa ukuthi hayi ngeke esontweni namhlanje angizwanga imove kaMoya Ingcwele. Ibikhona wena obewungekho kwi-move. Alibonga igama lenkosi. Mina abazalwane ngihlaleke ku-move 24/7. Ukuthi kwenzekani anginankinga kodwa, but I'm always kwi-move kaMoya Oyingcwele. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Ngicela ukuyivula le conference bazalwane ngokushumayela ngaphansi kwesihloko esithi those who look to him are radiant, their faces are never covered with shame. Babheka kuye phezulu bakhanya, ubuso babo abuzange bajapha. Babheka phezulu kuye bakhanya, ubuso babo abusoze bajapha. Uma ubheke kuye bazalwane awujaphi. Awukhathali ukuthi ubhekene nani, awukhathali ukuthi uvelane endleleni, kodwa uma ubheke kuye ukhohlwa ukuqalaza umakhelwane, ukhohlwa ukumbheka umuntu eseceleni kwakho, kodwa ubheke kuye. Kusho ukuthini lokho bazalwane? Uma ngayigoqa ngisummarize le theme yethu conference, it's trusting in God's help and deliverance in all circumstances. Trusting in God's help and deliverance in all circumstances. Ukwethemba uNkulunkulu bazalwane ukuthi yena uzokusiza, uyena uzokukhulula kuzo zonke izimo ongahlangabezana nazo. Haleluya. Simbheka ngokumkholwa, simbheka ngokuthandaza, simbheka ngokuhlanganyela nabazalwane. Alibonga igama lika Jesu. Ile ndlela esimbheka ngayo siyamethemba. Asimethemba izinto mayihamba kahle, simethemba zihamba kahle, simethemba zingahambi kahle. Because uNkulunkulu umnini mandla wonke, akukho izimo esingena kuzo angeke asikhiphe kuzo. Haleluya. Kubalulekile bazalwane, most of the time kuyingozi ukuthi mawuhlaselwa ususa amehlo akho kuye. Kuyingozi ukuthi mawuhlasela wenze njani bazalwane ususa amehlo akho kuye, ngoba the time ususa amehlo akho kuyena isitha siyokubulala. Ngamanye amazwi usuke usudisconnectile kwi-power yasekhaya ezulwini. Cela usifundele umama uNzuza 2 Kings chapter 6. Amakhosi esibili sahluko sesithupha.
angazi noma ama 2000 ayezwa yini base ngithi sahloko sesithupha so qala ukufunda la ku verse 8 ngicela ufunde ku 8 wehle nayo babheka kuye phezulu bakhanya abukho ubumnyama bazalwane kubantwana bakaNkuluNkulu. There is no darkness. Ubumnyama banqotshwa bazalwane mhla kufika uJesu uthe izwini lakhe lapho John 8 verse 12 uthi mina ngokukhanya kwezwe ongilandelayo kasoze ahambe ebumnyameni kodwa uzoba nokukhanya kokuphila. Uma Jesu unokukhanya kokuphila. Usathana angazama ukuletha ubumnyama but ubumnyama busenamandla phezu kwakho. Nawe kumele ufocus kwi darkness ngoba usumntwana wokukhanya. Akusho ukuthi masusindisiwe ubumnyama ngeke bukulandele. Isitha siyalandela ngoba ubumnyama ngoba efuna ukuthi ubuyele emuva. Kodwa wena bazalwane usathane amandla bomnyama anqotshwa. Usukana uJesu elenge esiphambanweni washona phansi wavuka wasivukela nokukhanya kokuphila. Asikho isiqalekiso esikwazi ukusebenza empilweni yomntwana kaNkuluNkulu. Amen. Ngicela usifundele Amakhosi esibili sahloko sesithuba qala ku verse 8. qala ku verse 8. Amen. Inkosi yase-Aramu yayisilokhu ilwa no-Israyeli. Yelulekana nezinceku zayo ngokuthi ukumisa kwami kuyakuba sekuthini. Umuntu lowo kaNkuluNkulu wathumela enkosini yakwa-Israyeli wathi, qaphela ukuba ungadluli kuleyo ndawo ngokuba ama-Aramu aseyaphumula khona. Inkosi yakwa-Israyeli yayisithuma umuntu kaNkuluNkulu kuleyo ndawo ayishoyo. Wayixwayisa ngayo, yaqaphela kungekanye kungengabili kuphela. Inhliziyo yenkosi yase-Aramu yayiphethwe yitwetwe ngale ndaba. Yabiza izinceku zayo yathi kuzo, ningengitshele yini ukuthi ngobani abakithi abavuma inkosi yakwa-Israyeli na? Enye yezinceku zayo yathi, hayi nkosi yami inkosi, kodwa uElisha umprofeti wakwa-Israyeli uyayitshela inkosi yakwa-Israyeli amazwi owakhulumayo ekamelweni lakho lokulala. Enye yezinceku zayo yathi, hayi inkosi yami Nkosi, kodwa uElisha umprofeti wakwa-Israyeli uyayitshela inkosi yakwa-Israyeli amazwi owakhuluma ekamelweni lakho lokulala. Yeah. Qhubeka. Yayisithi, hamba ubone ukuthi uphi ukuba ngithumele ngimlande. Watshelwa ukuthi bheka useDothani. Wathuma khona amahashi nezinqola nempi enkulu. Bafika ebusuku bagaka umuzi nxa zonke. Isikhonzi somuntu kaNkuluNkulu sesivukile ekseni saphuma. Bheka impi enamahashi nezinqola. Yayiwukakile umuzi. Yayisithi inceku kuye, maye Nkosi, sesiyakwenza njani na? Wathi ungesabi ngokuba abanathi baningi kunabanabo. Wathi ungesabi ngokuba abanathi baningi kunabanabo. Qhubeka. Elisha wakhuleka wathi, Jehova ake uvule amehlo ayo ukuba ibone. uJehova wavula ke amehlo aleyo nceku yabona. Bheka intaba yayigcwele amahashi nezinqola zomlilo nxa zonke zakhe uElisha. Sebehlela kuye, uElisha wakhuleka kuJehova wathi, mawushaye lesi sizwe ngobumpumputhe. Wasishaya ngobumpumputhe njengezwi lika Elisha. Wayesethi uElisha kubo, le ayisiyo indlela, nalona awusiwo umuzi. Gilandeleni nginiyise kumuntu enimfunayo. Wabayisa eSamaria. Kwathi sebefike eSamaria, uElisha wathi, Jehova vula amehlo alaba bantu ukuba babone. uJehova wavula amehlo abo babona. Bheka
base bephakathi kweSamaria. Inkosi yakwa-Israyeli yathi ku-Elisha isibabonile, baba, ngibabulale na? Kepha wathi, awuyukubabulala. Ungababulala yini labo obathumbile ngenkemba yakho nangomtsalo wakho na? Beka isinkwa namanzi phambi kwabo ukuba badle, baphuze, baye enkosini yabo. Yayisibalungisela idili, badla, baphuza, yabavumela ukuba bahambe baya enkosini yabo. Amaviyo ama-Aramu awabe esaphinda ukungena ezweni laka-Israyeli. Yayisibalungisela idili, badla, baphuza, yabavumela ukuba bahambe baya enkosini yabo. Amaviyo ama-Aramu awabe esaphinda ukungena ezweni lwama-Israyeli. Liphilile babizwi lakho, linamandla, khuluma ngalo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Kule ndaba bazalwane ngifuna sibheke abantu ababili, uhlobo lwabantu oluhamba lubhekisa amehlo alo kuNkulunkulu ukuthi kwenzekani, nohlobo lwabantu oluhamba lubhekisa amehlo alo emhlabeni ukuthi kwenzekani. Inhlobo embili la isokhuluma ngazo. La sifunda khona abazalwane, the Arameans with their king were at war with Israelites. He made plans how to attack Israel with his armies in secret. Inkosi yama-Aram yenza iplani ngesizwe sikaNkulunkulu uIsrael. Hey bazalwane, isizwe sikaNkulunkulu esihamba noNkulunkulu, abantwana bakaNkulunkulu, inkosi yama-Aram yabaplanela ukubahlasela, yayilwa nabo. Kusho ukuthi kwakunezitha zabantwana bakwa-Israyeli. Njengoba nathi bazalwane, njengoba sikholwa nje sinazi izitha ezisivukelayo endleleni. Ingakho kunezinto nje kwesinye isikhathi ezingemnandi esihlangana nazo endleleni singazibizanga, zizizela zona ngoba ziyizitha zethu. Isitha sethu Sathane usithumele ngayonke imimoya, asithumele ngokugula, asithumele ngenhlupheko, asithumele ngokuxakeka, yonke into ongayicabanga ivele esitheni. Njengoba nabantwana bakwa-Israyeli baba nesitha, mhlawumbe bangathi ngicela ukungibhalela ukuthi ubhekene nani. Haleluya, wonke umuntu unento abhekene nayo. Alibonke igama lika Jesu. Kodwa lento obhekene nayo ayinawo amandla. Number 2, Israelites with their king trusted God for their deliverance from Arameans army. Bathi noma behlaselwa abantwana bakwa-Israyeli, kodwa bamthemba uNkulunkulu abahamba naye ukuthi uyena ozobakhulula kulempi ababhekene nayo. Babehlaselwa kodwa into ababenayo yayinamandla, bamethemba uNkulunkulu wabo ukuthi noma lenkosi ingasihlasela kodwa uzosikhulula. Ngamanye amazwi, abantwana bakwa-Israyeli bababhekisa amehlo kuNkulunkulu noma kungahambi kahle, kodwa bamazi ukuthi uyena ozobakhulula. Alibonke igama lika Jesu. Nathi bazalwane nje basindisiwe nje, njengoba sihlaselwa, inkululeko yethu ikuJesu. Noma ngabe uhlaselwa yini, into kumele ungayilibali, ungayikhohlwa ukuthi ikhona inkululeko yakho, kodwa inkululeko yakho kuJesu kumele umethembe. Haleluya, ungathuswa ilempo obhekene nayo. Mkhulu ngakithi kunalo sezweni. Noma ngabe uhlaselwa yini, ayinawo amandla phezu kwakho uma unoJesu enhlizweni. Okwakho kumele ukwenze, kumele ukuthi ubazalwane umethembe, ubikele yena uJesu ngayo yonke ingxaki yakho, ngakho konke ukukhathazeka kwakho. Ungaluvumeli uvalo, ungakuvumeli ukwesaba, kodwa ubheke yena uthi Nkosi ngithembe wena. Haleluya. Ngenxa ukuthi bethemba yena, God revealed all the time the plans of the Arameans to prophet Elisha, who told the king of Israel
to be careful, and their plans failed. Ngenxa ukuthi babheka uNkulunkulu, banomprofeti obheka uNkulunkulu, lithi izwe Nkosi, ngoba webazalwane amandla kaNkulunkulu a-activate-wa ifaith yakho. Amandla kaNkulunkulu a-activate-wa ukukholwa kwakho ukuthi wenze njani uma uhlaseleka. Awuthwali izandla ekhanda uthi mayibabo, ngoba lokho angeke ukusize. Kodwa uma uhlaseleka usondela kakhulu eNkosini, uyibikele konke, umethembe ukuthi uzokhulula, no matter uzwe pain engakanani, forget about my feelings, but nyukela kuye ngokukholwa. Ayiwe bazalwane, lithi iBhayibheli inkosi le yase-Aram yayiplana futhi singubani ukuthi ayizobahlasela kanjani, sobashaya kanjani. uNkulunkulu afele ayombulela uElijah engekho lapha, into ayiplane ekamelweni lakhe ukuthi uzobahlasela kanjani. Ngenxa ukuthi labantu babheka uNkulunkulu, abantwana bakaIsrayeli, nomprofeti ubheka uNkulunkulu, uNkulunkulu afele embule yonke iplan yesizitha zabo ukuthi sizobahlasela kanjani, sizoma kanjani. Lethe iBhayibheli inkosi yamangala ukuthi hayibo, njalo masithi siyabahlasela labantu, sibathola sebeyazi, sebesigadile, yababisa. The Aramean king suspected that maybe one of them is a spy to the Israelites, because they were always aware of his plan of attacking them. Babehlale bazi ukuthi uzobahlasela kanjani. Yababisa bonke kosathi haya kahle abantu angeke ngitshele kahle. Kwenzeka kanjani uIsrael azi ukuthi somhlasela kanjani? Ubani impimpi phakathi kwethu? Ayiwabona ukuthi ngeke. Wabazalwane ngoba uyazi ukuthi babazalwane ubhekisa amehlo akho uNkulunkulu. You don't worry about your enemies. Ngoba uNkulunkulu vele embule yonke impi uyibone isobala. Ubone ukuthi ubani wenza noma ngafika ukuhaga athi amen, kodwa umoya ngicela uvela mbula athi lo amen awukho. Hayi ngoba bazalwane suke sihamba ngoba singazi ukuthi iziphi izitha zethu, ukuthi angeke senze lutho ngazo, kodwa umoya ngicela uyayimbula. Uyimbula ngisho abasebenzisa imithi athi ubani ukusebenzisela umuthi othize ukubiza embizeni, abazalwane abasindisiwe. Base siyankulunkulu sithi baba kuwena oyisitha sezitha zami, thina silwa ngothando. Kungathi umuntu esekwembulela uNkulunkulu bese uyamzonda, mthande kakhulu kunakuqala, umkhulekise kakhulu kunakuqala. Ile nto iyenzeka, uNkulunkulu uyambula, umbulo wemfihlakalo. Haleluya. Uyini bazalwane? Ukuthi umethemba uNkulunkulu awunandaba ukuthi ubani uthini nini, because akekho umuntu ongenza iplot against you aphumelele ngobhekisa amehlo akho kuJesu. Noma bangahlangana bonke benza iplot against you, they will fail provided ubhekisa amehlo akho kuJesu. Ungawasusa amehlo akho kuJesu, ungakhethali ukuthandaza. Ingakho isenkosi sithi pray without ceasing. Hallelujah. Kwaqhamuka one man, ubo laba babuzayo. One of his officers told him that God reveals everything you decide in your bedroom to Israel's prophet Elisha. What haya kuthina? uNkulunkulu uyambulela uElisha umprofeti waIsrael yonke into oyicabanga ekameleni, onke amaplani akho vela amtshele wona. uNkulunkulu esimkhonzayo umembulo wemfihlakalo. Haleluya. Yazi mawubheka nabazalwane, ngelila ngafika emsebenzini ngathi mangibheka isivalo sami ngathola simanzi, mamdlamisi simanzi, ngabona ukuthi hayi kushithi wathi uma ngicela bheka isivalo, angivamile ukusibheka ihandle mangena, wathi uma ngicela bheka ihandle, ngathi ngiyabheka ihandle ngathola imanzi, uyakhomba icontact igcotshwa la, ngathi in the name of Jesus ngayibamba ngavula ngangena ngaphakathi. Amen. Ngoba sengibisa igama likabantu bazalwane, ubheke kuJesu. Uma ngicela uyakuwonisha uma ubheke kuJesu, athi be careful, lo muntu okuhlekisa kuvela nomhlathi uyingozi kuwe.
ingakho lithi iBhayibheli uqale kusiwe umuntu othemba kubantu othemba lakhe likuphi kodwa ubusisiwe othemba kubani bathanda abantu ungabethembi umuntu uma ekwabanjwa usathana uyingozi ingozi eshayana ngelimi athi harababa shatharababa basika uyingozi uma usathane kwamgibela mina ngihamba nje ngikade yonke into in the name of Jesus. It's in the name of Jesus. Uyazi ukuthi uma wenze njalo uthi umuntu athe ukhombe wena ivele iqhume kuye. Kusho ukuthi khona unkabo wayizama lapha ekhaya kwaMhlabe yalengana kusho ukuthi inkunzi malanga yayithi yaphonsa. Hey kwathothi siyabiyela lapha ekhaya. Sibiyela ngomthandazo. Le ndoda lana kusho ukuthi yashaya vele etsheka umlomo. Yathi suka yathi thakathwa ubaba. Ngabuza umbuzo wodwa ngathi bewuzokwenzani? Uzotsheka umlomo bothi uyathakatha. Bewuzokwenza akungenwa la ekhaya sibiye ngegazi lika Jesu. Uma sikhuleka sithi igama lika Jesu bazalwane kunoMichael yabona njengoba ngambalani uyayibona ingelo uyayibona nje ingelo sibazalwane ephethe inkembe evutha umlilo zinkakile ezingenazi ikaka unkosikazi wami ezingenazi ikaka amadodakazi ezingeyisele ekhazi yapatrola dlala ke wena ilento eyenzakala bazalwane ithi inkosi. The Aram king then sent his army to capture Elisha in order to stop him from alleging Israelites. Yathi inkosi akalandwe yathumela impi yayo enkulu yathi abaphume bawulanda ubani bazalwane Elisha ukuzazoyeka ukuxwayisa abantwana bakwaIsrael. Bathatha uhambe wrong uhamba kumuntu obheke uNkulunkulu uhamba kumuntu onjani bazalwane. Lithi iBhayibheli yafika impi yayikaka ikamlonke laba bekhona. Hayi kuthi Elisha wayengayiboni wayebona ngoba bazalwane umuntu obheka uNkulunkulu ubheka ngeso likamoya akabheki ngelenyama. Umuntu obheka uNkulunkulu izinto uyithatha ngeso likamoya ukuthi noma ngiyibona into enobungozi kodwa enobungozi kimi ngoba ukhona omkhulu engimkhonzayo ozongilamulela. Kodwa umuntu ongabhekela uNkulunkulu mayibona impi ibheka ngeso lenyama iyasabisa impi mayibheka ngeso lenyama. Awukazi ubona ufika kumuntu uthi uzomduduza umuntu obheke uNkulunkulu evele lazi inkinga ufike kuye nje amduduza avela aduduze wena. Mhlawumbe lento ke yenzeke kimi kuphela bazalwane ukuba uthi ufika nje impela usohlomile namavesi yonke into uthi uyoduduza umfundisi ungubani afika umfundisi ungubani aguqule lamavesi aduduze wena ngoba yena vele ududuzekile. Umuntu ohamba noNkulunkulu bazalwane ududuzekile already. Umuntu ohamba noNkulunkulu akatatazeliswa yimpi evuka endleleni ngoba uyazi ukuthi noma ungavuka uNkulunkulu umnini mandla wonke. uNkulunkulu uphezu kwezinto zonke. uNkulunkulu akozeli akalali akukho kumahlulayo ngisho kungenzeki kubantu kodwa kuyena kuyenzeka. Mawubheka uNkulunkulu uhamba ngokukholwa. Kwakunenceku yakhe ngisho inceka ayilasho sithi inkunzi malanga le yayibuka ngamehlo enyama ithema ithi ithushu. Hey yabona ukuthi hayibo impi ikakela ikama avele eshaya uvalo. Ebazalwane noma singathandaza ukuthi inkosi sisize singavelelwa zinkinga just wasting your time. Sizohlaselwa sisindisiwe sivelelwa zinkinga sinjani sisindisiwe. Kodwa yonke into ekusizayo ungayibheki inkinga ngamehlo enyama ungalalela imizwa mawusenkingeni ukuthi thini. Akuvuka umhlabeleli akuvuka indumiso
akuvuke kuwena ngaphakathi ukuthi ubani lo ohamba naye. Lo muntu ohamba naye akanqotshwa ilutho, wanqoba ithuna. Yini ngamahlula uJesu wanqoba ukufa wavuka. Yini ngamahlula uma ubambelele kuye, it doesn't matter how long it takes ukuleyo challenge obhekene nayo, kodwa I want to tell you ukuthi uzophuma as long amehlo akho wabhekise kuye. Mayifika ku-Elisha inceke yakhe ithi, baba sokwenze njani? Impi kakele lonke igama. Hey, kusho ukuthi sasiphelile indaba ethi ayisekho. Uthi u-Elisha hayi kwesabi, yazi umuntu ohamba noNkulunkulu. Uthi ungesabi. Abangakithi baningi kunalabo babonayo. Abangakithi kanjani bazalwane? Baningi kunalabo babona. Utshela lo nobuka ngamehlo enyama. Uyazi mabuka ngamehlo enyama bazalwane, uhlala ubona impi enkulu. Uhlala ubona impi isikhonja, uhlala ubona impi izoqeda. Why kube kanjalo? Ukuthi vele bazalwane awazi ukubhekana ukuzethemba wena uphumelele, ngoba wena you are powerless. Ingakho silo Jesu o powerful. Hallelujah. Ungangena emgodini ucabanga ukuthi uzoyikhipha. Tshela yena lithi iBhayibheli uhlele emba amagebhugebhu. Akithi sho njalo isibazalwane. Wenza njani? Akuwena wahlele embayo. Noma ungangena uzuvele ngonwele uzokhipha kulomgodi lo. Methembe ukhala, mathembe kungavumi, methembe bazalwane ngoba wethembekile. Musukuyeka ukumethemba ngoba wethembekile. Hayi nangu Elisha wamthemba. Sekugcwele. Isigcwele impi bawu2 ngoba ngizwa ngabo bobabili. Ngizwa ngoElisha nenceku yakhe. Kodwa uthi hayi abangakithi, hayi thina. Uthi abangakithi they are more than this. Uyabona abangakuwe izulu nengelosi, they are very powerful. Akusho ukuthi ngeke ungene, kodwa I can guarantee you uzophuma. As long ubazi abangakuwe musukubona impi, ngoba inkinga mabuka ngamehlo enyama ubheka impi uyibheke wena. Impi uyikala ngawe, uma impi kwayikala ngawe izokuqeda. Ungayikali ngawe. Uyazi uElisha masemtshelile wavele wathandaza umuntu obheke uNkulunkulu, uthandazela yona inceke yakhe. Uthi baba ngicela umvula amehlo. Wayengaboni nini bazalwane? Pho uthini uElisha mathi mvula amehlo? Amehlo kamoya. Ngoba ayivalekile. Ehlele nendoda engaka egcotshiwe. Indaba ubuka ngamehlo uthi baba mvula amehlo. Lithi iBhayibheli avela avuleka amehlo wabona izinqola zasezulwini ziningi zigcwele intaba ngaphezulu kwalempade ayibona ngamehlo enyama. Amen. Wabazalwane abangakithi bazalwane they are stronger than those esibhekene nazo. Asimcela uNkulunkulu bheka ngamehlo bazalwane kamoya. Bheka ngamehlana. Yabona mfundisi ngubani mina likhila nguze Timothy. Ngicela ushumayele. Uthi hayi ngicela hayi ngisacela ngaleli sonto leliya. Kwenze njani manje ungashumeli manje? Ubhekena noGoliath. Uzokujwayela uGoliath uma ngabe ulowenza ama excuses. Mina wangivusa ngisha ebusuku, angidingi ishe chorus ningiphampe ukuze ngishumayele. Mawangvusa nje what preach I will preach. Ngoba la ngihamba naye akoseli akalali. Hallelujah. Akoseli akalali. Kubisi ukuthi amehlo kamoya enze njani bazalwane? Avuleke. Ngicela uNkulunkulu uthi inkosi ngisize kuvuleka amehlo kamoya. Kwathi Elisha satshela inceke yakhe yavele yehla leyampi leya. Uyabona ukuthi uElisha uhamba ubheka ngamehlo kamoya. Lo ubheka ngamehlo enyama. Uyabona ubuthakathaka balo hamba obheka ngamehlo enyama umngakanani? Uyazi umuntu uma ebheka ngamehlo enyama uthandaza kuzoqhashika ibhantshi. Kuthi uyagula
kunesifo esimphethe usetshele odokotela ukuthi aselapheki angithi bazalwane ngifike mina ngithi ngizomthandazela ngiyakholwa ngithi sengimthandazele amhlebele usathana athi noma ngakuthandazela uzofa naso avela kholo ile lizwe lithi uzofa naso angasakholwa lo mthandazo athi ngiwulethile mina ngeke uphile maku kanjalo bazalwane ngoba uNkulunkulu uyilapha zonke izifo odokotela benza kahle ukuthi basitshele ukuthi siphethwe izifo ezikanjani ukuze sitarget sibhekana noSathane esimaziyo hayi ukusaba kunabantu abadala sebakhulile base bayibiza izifo bayibize ngamagama athi hayi mntanami bese udokotela wangitshela wathi asengofa naso ngisazothandazelana futhi manje ngithatha iBhayibheli lami ngiphume ngihambe khona esafika kuye ngeke ngimusho ukuthi ubani siyothandaza enathi emphethe nje emhluphayo semasifika waqala wasixoxela hey lethe ayiphethe uthi ngihamba odokotela abaningi bathe nje isifo esiphatha abantu abadala uma usumdala nje lesifo asilapheki angisazi isifo ngisho sisodwa eBhayibhelini ukuthiwa nalo uhlalo izifo eziphatha abantu abadala mhlambe mfundisi wakwayibona uthiwa mawusula ko60 noma ko70 nazi izifo zakhe ezingalapheki ngazi mina ivesi la kuMahubo 103 verse 3 elithi uNkulunkulu uthethe ulapha zonke izifo thethelela zonke izono zethu ulapha zonke izifo angisazi ezabantu abadala ngathi lalela ke baba akho zifo zabantu abadala la mina sizokuthandazela enduzophila endlini inkaza so4 mina mangishumayela mfundisi ankali inamba yabantu manje nithola ni2 ngishumayela ngathi ngigcwele ngijuluke ngibe manzi wathi ekhuluma uma ingcola vele wabekiswi hayi angishumayelanga kanje kashumele kwadumindlu siwu4 mina manje ngafika kwakho ni2 kuwena nonkosikazi uvelelo ngoba unkosikazi ufana acule ichorus na ubhese angiyagodla ama-chorus ngithi bancane cha ngihlabelele ngendlela uma ingcola athi angihlabelele ngoba ngiyalwa ngisuke ngisempini noma ngawedwa awusamthandazela hayi samthandazela ngashumela ngathi uyayikholwa lento wathi ngiyayikholwa ngathi uzophila samthandazela the following month kwafona umuntu osondele wathi nane lena hamba kwanqamuka kusukela ngalelo langa akuphindanga kwabuya Praise the Lord. angikalanga lempi ngokuthi ngizwile ukuthi kuthiwa selapheke lesifo ngakholwa yizwi ngabhekana nesifo ngeswi ngangasikala ukuthi nami ingqondo ngayizwa ukuthi impela lesifo ayingeke sinzima kakhulu kodwa ngamuzwa uma ingcola athi hey wena usathane lokuhlebezelayo ngakholwa yizwi safika kuye the following ngenye inyanga wathi hayi ngaphila kusukela lapho ke sengi right ngathi yabona ungaphendula lelo usathane ekhohlisa uyazi kunabantu abashona isikhathi singakafiki because of their belief uthe eseqedwe ukuthi le ndoda ayivuleka amehlo bavele behla lapha impilo yama-Aram isizohlasela hey webazalwane uyabona umuntu obheka uNkulunkulu wavele wathi Elisha Nkosi ngicela yonke lempu ishaya ngompumputhe akathandazi mhlawumbe uthi nje ngicela ubashaya ngompumputhe lithi iBhayibheli bavele bavaleka amehlo bonke bathe bazomlanda bamise enkosini uElisha bashaya ngompumputhe wakhuleka bashaya ngompumputhe ngoba understand uNkulunkulu wakhe kusho ukuthini okubazalwane noma yini obhekene nayo uma uyiqalekisa ngegama lika Jesu yaqalekuseka ukuthi awuyibona imphumela kodwa isiqalekisiwe once wabiza igama lika Jesu phezu kwechallenge obhekene nayo isi-powerless akwazi ukubiza igama lika Jesu izinto ziqhubeke ngendlela ebeziyona it is impossible uElisha vele wathi asambeni ke madodana isendaweni errong awoza ngihola uyabahola manje ubayisa lapha bathi bayakhona abaholo Elisha wahamba nabo uthe mayifika ubayise enkosini kaIsrayeli uthe mayifika khona wathi inkosi ngicela ubavula amehlo bathe mabuye vele amehlo bayibonta usebalaya iSamaria
inkosi ngoba abantu abahamba ngamehlo enyama habe bethanda ukubulala impi ingaliwe ibona wayigada nalemthandazo yakho njalo lemthandazo yakho igada ngoba ilethe isiqalekiso wena njalo ufuna ukubulala awuthetheleni njalo wenze njani umuntu okwakusukela Nkosibona nawe nje baba ukuthi wenze njani ngoba amandla akho baba makhulu sanusubona Nkosi angeke mina ngisho ukuthi enzani kodwa bona kodwa inhliziyo yasho ukuthi akabulawa ayibona Nkosi bona baba uzugcuma endlini uyalibona Nkosi hale uzoshane ngelimi ulethe isiqalekiso phezulu kwempilo yakho Tethela uNkulunkulu uyazi uzokwenzana akatshelwa uwe ungamzwisa nje kancane uthi baba kavalekise lodwa bese uthi phendula uvule ngicela shwenze njalo bazalwane isithe sakho fanele ukudlale ngaso nje ungasho uqinisile uthi Nkosi umshaya umlenze nje uwodwa ngifuna ukumkhombisa amandla awenza umlenze ungasebenzi uthi ungasasebenzi wami ngomthandazela uthi phila aphila uthi ngibona uNkulunkulu wami hayi ukuthi ufuna ukumbulala ngempela usamzwisa isithe sakho ukuthi ayingayizwisa mina sami ngisusa kancane nje Ngipende ngidonsa wadonsa Elisha but Elisha wabazwisa nje wabavala amehlo sifuna ukubabulala lo akathandazanga ngisho umthandazo bavala kamehla avuleke ngoba vele ubheke la emhlabeni wathi ubabulala kanjani abantu obabambile beza kuwe yabona namhlanje ngifuna ubambe lezi zitha zakhe ezikuhluphayo sibambe yabona thina ke bazalana sibamba ngegama lika Jesu yonke into oyihlehluphayo namandla okuyibamba uyihola uthi njengoba ufikile la kwembuyazi uzodlula futhi ufike esangweni baze bathi abantu uyahlanya usuka endlini mhlambe mawubona kuyagula ekhaya uthatha ize futhi mina ngiyanithatha nje ngasambeni ufike esangweni uvula isango uthi phumani ngegama lika Jesu bayeke omakhelwane bathi usuyahlanya ngoba noba bekubona ukuthi phumani bengaboni lutho abantu benyama lapha thina sihamba ngomoya itshela into uthi phumani kwami ngiyanibopha ngegama lika Jesu out ngiyanibopha ngegama lika Jesu out moya wama drugs enganeni zami ngiyanibopha ngegama lika Jesu out moya ungakholwa kumyeni wami ngiyakubopha ngegama lika Jesu out lethi izwe Nkosi bazalwane baba izilidile ungasipha lesetsha sakho ukudla ake ngibuze sithatha lo nokufaka umuntu esweni impela uthi wena yazi umuntu wabazana obheke kuJesu akabuyisela okubi ngokubi amen ngisho umuntu obheke ezulwini mina lapha ukukhona umsindisi wasifela athi umhlabeleli bhekani hayi ngoba kuhamba kahle bazalwane sikhona into ezikulumayo sikhona izinto ezikuhlukumezayo sikhona izinto ezikuphatha ngestress bhekani Jesu akumbheka uJesu bhekani Oh
uthi Elisha yahlaba inkosi yahlaba ukudla yabahlalisa badla ithi ayisuka inkosi ethambani nibuyele enkosini yenu lithi abaphindanga bazohlasela impi kaIsrayeli. Hallelujah. Abaphindanga. Uyabona nje ubusayilwela nje uNkulunkulu amekhona nathi ayishaya ngoba usenamandla shaya ngoba phela umuntu uma umzondo uyashaya athi uNkulunkulu ngoba usenje ake ngikudedele awukukhipha amangwevu uzudele. Bazalwane impi akusiyona yethu, impi ingaka Jehova. Exodus 14 verse 14 niyothula nina mina yokunilwela. Deuteronomy 28 verse 7 uthi uzokwenza izitha zethu ezisivukelayo ukuthi zinqotshwe. Wathi siyohlasela ngandlelanye zisibalekele ngendlela ezisikhombisa. Isaiah 54 verse 17 asikho isikhali esilolole wena siyophumelela nolimo lokuvukelayo luyakwahlulelwa. Lokho kuyifa labangcwele noma bangahlangana ngawe uNkulunkulu is a righteous judge uhlulela ngokuthi uba no right uba no wrong. Wena bheka kuye noma ngafika umuntu azokutshela uthathi bekhuluma ngawe uthi inkosi babusise babusise bavula amehlo babona ukuthi lento abayiza wrong. Hallelujah. Ukubheka kuphi bazalwane kunama benefits. God was moved with their faith in him in spite of their challenges and delivered them from Amorites. Wathinto nje ukholwa kwabo ukumethemba kwabo wayesenqoba impi yabo. Amahubo 125 verse 1 lithi abamathembayo uJehova bafaniswa nentaba sesiyoni engasoze yasanyazanyiswa kodwa iminguna phakade. Abamethembayo uJehova bafaniswa nentaba sesiyoni engasoze yasanyazanyiswa kodwa iminguna phakade. Bazalwane asimethemba uNkulunkulu. Ngiyazi kubhlungu kodwa sibheke kuye. Ngithe ngikhuluma nomunye umzalwane ngathi mfundisi mhlambe kungcono basaphenduka uNkulunkulu wasinika imizimba kamoya engakumnandi ukholo. Manje imizimba kamoya itholakala masekuvukeni kwesibili saphila ngayo le ezubhlungu kodwa usathana akanawo amandla phezulu kwabantwana bakaNkulunkulu ababheke kuye. Hayi ukukhonza webazalwane ungakhonzi ngoba into ihamba kahle. Kunabazalwane abezenkonzweni uma izinto zihamba kahle maze ehambi kahle abezi. I'm asking my question. Uthembeni athi ebuye emsebenzini athi ngizwe umoya wami uphansi nje angeke ngiye ku prayer. Umoya njani? Akayi ku prayer ngoba umoya njani bazalwane? Uphansi. My question is uthembeni. Hey ngiyavuka ekseni yazi umuntu ubuye ekhathele ela siyathandaza ulele akalele ubuka amasoapie. Siyafika la sibuye esontweni uqolozela iTV akalele kodwa uthe akaye emkhuleko nobujawu kulala. Abawa attend ama home angazi ukuthi bazalwane sethembeni asike simkhonza uNkulunkulu ngathi siyahlanya. Asike simkhonza uNkulunkulu ngathi khona into esibhemile enza singathathi kahle. The more bazalwane uphikelela ekhonzeni uNkulunkulu is the more uNkulunkulu engenelela amen zakho. Cela simeke nyako. Asike sishintshe indlela esenza ngayo bazalwane. Sithandaze. Sikhonza uNkulunkulu, sifunde izwi lenkosi. Njoba ngishumayela nje la khona uzobe ngasazi kusasa ukuthi ngivule izwe belithini. Hayi ukhulumile uzowajuluka abamanzi. Ubethini dololo. Hey ubeza agqumele hey emgqobile uNkulunkulu. Lento akugqobela iyakusiza yini?
asike bazalwane simkhonza uNkulunkulu. Usathane akanamandla phezulu kwethu. Uyena lo nosikhathazayo, uyena lo siphathisa ngestress, uyena lo siqeda amandla, osede singaphekeleli sikhonza uNkulunkulu ngoba siyahlaselwa. Nkosi. Ngathi komunye umzalwane mhlambe mangake kunikele umzimba wami 1 second. Lo ungathi ngicela uthathe lento yakho ine stress. Kodwa hayi ngimkhoza uNkulunkulu ngathi akwenzeki lutho. Ngithi ngizwe ukuthi uSathane futhi azobazana bafuna ukucindezela bathi behlangana bekhuluma afike omnye ezothi athi bethi ngawe. Athi uhamba ngithi suka Sathane. Yeah. Awunasabela empilweni yakho ngoba ulethe lento ukuzongicindezela. Angivuma ukucindezela, angifuni hambe ngithola imithwalo. Ngathi ke lilanga ungajabula yini kwakho? Babona imoto ihamba iqoqa lapha ebhizi iqoqa uDodi emzini abantu babe sebeyafika kwaMbuyazi bathi sicela uvule igate iMbuyazi. Igcwele itruck igcwele uDodi. Hawu ngithi ngizokwenzani base sizodidiza uDodi. Ngathi awuyabonga niqoqile na udidizana kwami. Hayi. Uyabona mavumela umuntu okuthuthela izinto ezimbi ufana netruck kaDodi ezodiliza kwakho. Ukufika uphila akushiya usufile. Kunabantu namhlanje ongabathandi ngoba wezwa ukuthi bathe bengashongo kuwe ngenxa yamatruck akhamka noDodi azowuthulula emzini wakho uzufe emoyeni ungamzwanga umuntu uthini. Ilento ebulala ibandla likaNkulunkulu. Amen. Uzumenzela itiye ukhipha amascones umuntu ezokubulala ingcono umqoshe. Uyabona mina kwami uma ngumazi ukuthi lo muntu lo itruck igate lamba zalwane liyakhiwa ngithi lungu ngithi Ntando umtshela ukuthi ubaba akekho ngoba angizwana amatruck angibathanda abantu abangithuthela indaba ezingibulalayo. Ngifuna ukhonza uJesu ngifree ngoba lezinto abakutshela zona ziyawucindezela umoya. Amen. Uzumenzela itiye umuntu ezokubulala in your spirit ekutshela indaba. Mina ngifuna indaba mina. Angifuni na impimpi. Yabona mafuna ukuyixabanisa nami ngithuthele indaba. Angikho. Nkosi. Uma nje ufuna ukuyixabanisa nami ukuthi nje noma ugula ngasondeli kuwe ngithuthele indaba. Mina ukhona umuntu ozwe indaba zami abona ukuthi wenze njani. Angidingi angidingi ukuzwa ukuthi abantu bathini ngoba angiyazi angiyona imali. Uma ungeyona imali awuthandwa abantu bonke. Imali ethandwa abantu bonke. Kodwa nje uyazi ukuthi awuyona imali ukuthi bakuthanda abantu noma bakuthandi. Don't mind. Amen. Bheka kuye. Bheka kuye. Hallelujah. Bheka kuye. Bheka kuye. Bheka kuye. Bheka kuye. Bheka kuye. Bheka kuye. Cela sithandaze sonke. Baba siyabonga ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga ukwazi ukuthi Nkosi uma sibheke kuwe uSathane namadimoni akanawo amandla phezu kwempilo zethu. Uma sibheke kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele noma impi yesitha ingashaba kangakanani kodwa inamandla kithi. Nali ibandla lakho Baba ngegama lika Jesu. Angazi Baba babhekene nani. Ngiyakhuleka egameni lika Jesu. Ngenelana uNkulunkulu wethu ongcwele kukho konke abantwana bakho ababhekene nakho. Ngiyahlulekisa yonke impi yobumnyama ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngivula yonke iminyango evalekile kubantwana bakho. Ngiyayivula manje ngegama lika Jesu. Yonke iminyango evulekile empilweni zabo ingavuliwe wena ngiyayivala in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Abagulayo bayaphiliswa njengamanje ngegama lika Jesu. Abangasebenzi iyavuleka imisebenzi
ngegama likaJesu abanamabhizinisi ayakhula amabhizinisi abo ngegama likaJesu abangenakho ukuthula emakhaya ngifaka ukuthula abangahlezi kahle emshadweni yabo ngifaka ukuthula abanezitha emsebenzini izitha zabo ngizishaya ngobumpumputhe in the name of Jesus. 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 Give us umlilo wamvuselelo kubantwana bakho. Bathwale baba. Bathwale. Bathwale. Ungavumi nabo. In Jesus' mighty name. Amen. Amen.